Yeah, woza we. Nyukunya rap. Yewe. Lezi thawula. Beast. Amabhazi nyana. Amancane izwi. Bathi ku-music insimbi iyashisa, ayisindi mina kanti vele isinda ba isinda lama-rap akhuluma kakhulu. Ngizosusa nokushisa, ngivele ngifake ihlobo mabe ngifake empini, ngisinda njengesidudla, ngiphethe nenaliti, ngizobahlaba umxhwele. Angibaniki umbhede kodwa bangilalele, angiphosi ithawula, ngibageza ubebebe. Iningi belingibuza kanti ukhipha nini, abanye bekhuluma bethi uBeast uwile. Ngishaye phansi njengomuntu okade sini i-sacrifice, manje bathwala idombolo noma bethini labafanyana, ngeke balunge impela. Ngiya ngengoma baze bavume bathi uBeast inkinga. Dala ngaqala abafana, soze nalunga la kunini. Bonga uHarrison noDos Mentality, igama lami manje sengilise kude, sebevuvukele bathobela umthetho. I-rap yabanyuki njenge-prize esiqede, endimile ngathi stage e-America. Angithanda ukukhuluma vele, angithanda ukuthwala, sengiphenduka imira, babukela kumina, bachoma nge-drip, ngifike nempophoma, i-style sama sibhatheke, ihlephuka izinyo. Yeah, amabhaza ambalwa bathi umapeni umapensela umshawe namba, abanye beshaya isinqa.